ngibingelele Tjatha umsakazo omkhulu uCause FM ngiyanibingelela nonke ngiyaphila Tjatha ugodo. Kukuphi ekhaya uzalelwe bakhule lapha? Hayi cha ngizalele lapha na ke emakhaya ekuthiwani eXhopho eMantende. Ngizalele lapha impela ke lapho kuluswa khona okufuye khona ngempela okubanda khona. Ngase ngikhulela lapha ke empangeni esikhaweni. Futhi into enhle lapha eXhopho kunokuyinaka yazi nje ubusika bangakini buhlaza nje. Kuhlaza cecwe. Ningenaka izwe lakini impela hayi. Leli izwe lisokoli ngisho ebusika leli. Asokoli nje kuyabanda. Yonke into ihamba kahle, yonke into ihamba kahle. And bayithanda imfuyo abantu bakhona. Hayi bafuyile phela. Hayibo inkomo bafuyile. Phela nje sihlushwa amasela. Amasela amaningi ayana na. Amasela phela sandile manje. Hey Nkosi yami. Kodwa ngiyangijabule ngoba mangibona indlela uhulumeni ayisukumela ngayo indaba yamasela imfuyo. Uyithatha very serious manje. Hayi cha vethatha ke serious. Ngoba ngisho amaphoyisa nje makuthiwa libajwe impela isela leinkomo ligwetshwa kucace nje ukuthi ligwetshwa isela impela. Uyabo siyakubonga kakhulu lokho kanti ungaqhubeka impela kwande bakwethu. Kunjani impela? Mana ke abantu bakwaZingeleka Brahman Lady walithola kanjani leligama? Hey leli gama linomlando omkhulu kakhulu ngiyabezwa abanye bethi brr babe ngibona bethi uBrahman kodwa bazi la qhamukapi phela uBrahman lady ngoba ngisho ukuthi ngiqhamuke eXhopho eMantente bekufuya inkomo zamaBrahman ubaba lapho mefuya inkomo bengizazi zonke mina Tjatha ugodo leza inkomo ngamagama in such a way that ngigcine sengena ke emaplazini sengiqashwa belungu ngiphatha amaplazi anamaBrahman amaningi ayilabo ukufundise umncane nje ukuthi inkomo iphathwa kanjani. Yes ngase ngiyakufundela ke futhi ke esikoleni ngakhula nayo lento le shuthi ngimajini zami ngaphakathi hamba umthambo wegazi ukuthi iphathwa kanjani inkomo yo inkomo nawe yibona nje ngoba ngeBrahman yazi amabhunu akuthola kanjani esezaqashe ke manje ukuthi ke uwanakekelele imfuyo yakho phela ayilizwa leli gama ukuthi aykunentokazi enepassion enesineko nothando ethanda imfuyo baze bangithatha bangisa ko Free State Mpumalanga ngenxa yolwazi engase nginalo lapho engagcina khona sengifunda ngisho ukukhanda umkhiqizo ukuthi ngikhanda ukudla okuzodliwa imfuyo ngoba uma umfuyi fine inkomo zidla utshani but kuneminye imisoco engekho lapha yana otshanini edingwa imfuyo yilapho ke ngathathwa khona belungu bangisebenzisa kakhulu kanti ngangigena ulwazi ngangizuza amandla ngoba namhlanje sengikwazi nami ukukhiqiza. So umsebenzi wakho nowaziwa ngawo uyi-farm manager. Yes. Yenzani i-farm manager? Farm manager ibhekelela iplazi yonke into ngiqala esangweni ngiyongena phakathi kungena umuntu esangweni ngibala ifence ngibala izibaya ngibala istocking density ngibaya inani lemfuyo engaphakathi eplazini ngibala ukumanage kwabasebenzi ukuphathwa kwabasebenzi ngiyobala imithi ngize ngiyongena ekudleni lapho kudla khona imfuyo ngize ngiyobala lapho sesihlinza khona sesikade siyikhulisa size siyoyihlinza sifaka ama-abattoir sesikhipha inyama loyidla ubiltong. Yebo madoda ngizwa kahle so lapha na ke inkomo neziqiniseko sokuthi ziyabalwa nini ekseni ziyabalwa ntambama nezenjani seyibala bese ihlukana ngamankambi ngenkambi inkinga thina abantu abamnyama sisasela ulwazi asazi ukuthi kunesizini lapho inkunzi ihlala zodwa inkomo zihlala zodwa ubese kuba khona i-breeding season lapho khona sekukhona utshani sesiyifaka inkunzi enkomazini so siyakwazi ukuthi sibale ngokwenkambi ukuthi ekamereni number ba kunezithole ezu15 ekamereni number 2 kunenkomo engaka ekamereni number ba kunenkomo engaka sibala njalo ekseni sibale njalo ntambama nenkunzi esinazo ukuze masikhwelisa sazi ukuthi sisebenzisa inkunzi ezanele yini ukuze inkomo zibambe zonke ingasheshe ikhathala lapha inkunzi kanti ningakhulu lezi inkomo hayi ingasheshe ikhathala ingakho sengiyiphuzisa inkunzi manje hayiphuza inkunzi manje hayiphuza umdolofia nazo manje hayiphuza inkunzi manje